Ya bafowethu sanibona. Yazi umuntu menochuku uyambona nje. Umuntu mefuna ususa ukukhuluma uyambona. Yazi ngifike ngathenga iNavara ne. Ngathenga imoto yami le emnyama iNavara. Jiki uKhuzani usethenga enye imoto. Yini ngathenga ebovu. Jiki uKhuzani usethenga enye imoto emnyama. Uyithengelani le emnyama? Yini ngathenga emhlophe okanye epink. Yabona nje umuntu mefuna ukususa ukukhuluma uyambona. Mefuna ukukhulumisa nje. Uyambona. I don't like that. Yimi umnikazi wemoto emnyama. Yabona nje umuntu mefuna ukukwatisa. Umuntu mefuna ukwenza kanje. I'm not happy. Angikho right. Angikho right. Angifuni umuntu ongilingiselayo. Yimi umuntu othenga imoto ezimnyama. You understand? Khuzani yini inkinga yakho? Ha? Bafowethu. Yekeni lento yokuba nenqondo encane. Nginankinga ne-Ford lika Khuzani. Inkinga yami ukuthi ke why ethenge imoto emnyama njengeyami. Ngihamba ngeNavara mina. A black one. Qamuka naye usethenge imoto enjengeyami, ikhala. Why? Why? Yabona nje umuntu mefuna ukukhulumisa uyambona. Sebenze lokho. Umuntu mefuna ukukhulumisa uyambona. Ukuthi lo muntu ufuna ukuxoxisa. Uma ufuna ukuba umngani wami, yiba umngani wami in pieces, please. Yeke ungilingisela. Ngiyazi nge-role model yakho Khuzani, kodwa yeke ungilingisela. Lingiselelani? Anginyanyisa nto leyo.